Ake ngithathele lithuba ke ngishaya izandla ngibonge lensizwa le umnewethu uSiyamyeza ngegxathu athe walithatha ekusukumeleni indaba kasiswethu uThamari. Ngiphinde futhi ngibonge zonke izinsizwa nezintombi ezithe zasukuma zama ngeenyawo zombili zathi kade nanikwenza kwabanye abamele amadoda abamele abesilisa kodwa ke kulokhu engathi nihambe ronke nginishayela izandla kakhulu bafowethu nani bodadewethu ngiubonile live izolo ebusuku ngo8 obukade ukhona la khona bekufundraisewa ufakwa ama10 rand esikhwameni sokuxhasa udadewethu uThamari ekutheni akhuthazeka aqhubeke necontent aphinde futhi kuqinisekiswe ukuphepha kwakhe kanye nenqubekela phambili yempilo yakhe. Uzokhumbula ukuthi ekuhlaselweni kwasiswethu babekhona abaletha amazwi awukumsabisa, babakhona abanye futhi abamsabisa nangokwesinkwa sabantwana bakhe. Uzokhumbula phela ukuthi masikhuluma ngoThamari sikhuluma ngentombi nje enomntwana wayo futhi engamfihlile ukuthi nayo izele nakuba ingashadile. So yonke into eyikhulumayo isuke ingayikhulumi nje kubantu kuphela kodwa isuke isho ngisho kuyo uqobo, nayo isuke izifundisa the same lesson esuke ifundisa abantu abasesimweni esifana nesayo. So bakhona ke abakungenile bamsabisa nangokomsebenzi wakhe ukuthi uzoxoshwa emsebenzini noma bona bazokwenza ngawo wonke amandla abo ukuthi bamxoshise emsebenzini, bazokwenza futhi ngawo wonke amandla abo ukuthi impilo yakhe ingaphumelela abanye baze bamsongela uThamara bathi hayi nje engathi angahlezi ondliwa yilamadoda amsupportayo. Abanye ke baze badlulela ngisho kithi esimsupportayo uThamara bazothuka nathi basibiza basibize ngani, basibize ngawo wonke amagama lawa. Abanye bathi thina sihosikhotheni njani basho yonke into. Sifuna ukuniqinisekisa ke ukuthi uThamara akaconsi phansi. uThamara unjengeqanda esandleni sethu, simbambe njengezikhali zamantungwa. Akekho umuntu ozobhulisha uThamari, akekho umuntu ozosabisa uThamari, akekho futhi umuntu ozokwenza any evil or stupid action against uThamari ebese simiyeka. Nginishayela izandla nje bafowethu. Siyamyeza nkabe yami, hawu yazi ke wena uyinkabe yami nje mfowethu, wena usufana nomfowethu wegazi. Kushayela izandla kakhulu mfowethu, ngithi ukuhlakano nabo abuqhubeke njalo mfowethu, sisonke bafo. Shayela izandla izinsizwa nazo ezithatha inxaxheba, izinsizwa ezinjengomavava, izinsizwa ezipowerful kwi-society. Siyabonga insizwa yakithi umavava, wena unjengobhuti wami omdala, unjengendlalifa kababa. Ngiyakuhlonipha mfowethu ezintweni zonke zeqiniso. Ngihlezi ngikubona nje ukuthi uhlezi njalo mavava sikhakhane usayida neqiniso. Ngiyakuthanda mfowethu. Ngibonga izinsizwa laphana eyingenile, ngizobala nje amagama ezinsizwa eyigqamile emphakathini ongachazi nokuthi ezinye izinsizwa nezintombi zona angirecognize, kodwa ngibala lezi ngoba zisemehlweni abo bonke abantu besociety. Sibonga oPapa G, awusuka madoda, umfundisi insizwa. Siyabonga bafowethu, zingenile izinsizwa bangenile osiqiniseko mvelase laphana. Siyabonga insizwa zakwethu, siyabonga nizinsizwa ngamajongo nje niphelele. Uyabona mina ngiyamthanda bafowethu umuntu osayida neqiniso. Uzonothisa ukuthi mina kubo bonke abantu engibatalabhayo ngibatalabha la bebhede khona
uma ngabe bebahle ngiyabuya futhi ngizobabaza ubuhle bemsebenzi yabo. Siyabonga insizwa zakwethu. uThamari usezandleni eziphephile impela uma ngabe kukhona insizwa ezinjengalezi ezinohlonzo njengalezi engiyibalile kanye nengingayibalanga ngenxa yesikhathi neduration of this video. Siyabonga bakwethu. Thamara siswami, ngifuna nje ukuthi kuwe qina sisi, ungesabi. Okunye obungakakudedeli kwi-content yakho. Amanye nje amaqiniso obusa wagodlile. Sithi walethe njengemvula ke manje. Kulate walethe njengemvula sinethe sisingeqiniso. Yeah. Sinethe bafo, sinethe siswami ngeqiniso. ISouth Africa ikhathela amanga. Imiza yakheki nje ingenxa yamanga. Akuloboleki nje sizinsizwa asiloboli nje ingenxa yamanga. Esihleli phezu kwawo esiwaphilayo silo senze ngathi sijabulile kanti siyakhala enhlizweni. Sihayithekile usibona nje. Sihayithwa yilabantu esithi besifuna ukwakha nabe amakhaya obaba. Manje makuzoqhamuka iqiniso elinjengaleli lizodalula lawo manyala lawo lizowa correcta. Silibamba ngezandla zombili thina iqiniso. Silibamba nje ngezandla zombili futhi asilidedeli ngoba wena Thamara ukhuluma ngisho izinto singamadoda esisabayo ukuyikhuluma. Kuzothiwa khifi gender base khifi speaking assault against women wara makukhuluma thina amadoda. Siyajabula nje makuqhamuka nina abafazi nizosimela nisikhulumele nibe imlomo yethu ngoba meke savula thina umlomo kuvele kuthiwe sesithuka abafazi sesihlukumeza abafazi sekunjani kunjani. So ngithi nje mina Thamari mfowethu nabo bonke nje osisi abathathele lithuba lokuthi babe imlomo yamadoda angakwazi ukuyikhulumela ngenxa yezimo. Siyabonga bosisi bethu, qhubeka njalo nje. Nani bafowethu enisupporta lombono le vision yalabo sisi. Sithi nje bafowethu nime njalo, nibe strong njalo bafowethu. Ya sikhona singomfoka amakhanya sikade okuthushukayo nje sikuthele phansi ngenhlamba sithi kade